Ngakho lindani nikhumbule ukuthi ngeminyaka emithathu ubusuku nemini angiyekanga ukuniluleka nonke ngabanye ngezinyembezi. Kalokhu sengiyalibeka enkosini nasezwini lomusa wayo, yona enamandla okwakha nokwabela ifa phakathi kwabo bonke abanokuzwelo. Hallelujah. Uphinde verse number 32 bese Kalokhu sengiyalibeka enkosini nasezwini lomusa wayo. Kalokhu sengiyalibeka enkosini. Kalokhu sengiyalibeka enkosini. Ngibeke enkosini what? Nasezwini lomusa wayo. Nasezwini lomusa wayo. Yona enamandla okwakha nokwabela ifa phakathi kwabo bonke abanolwazi. Ngoba iyona enamandla okwakha nokwabela ifa. Hallelujah. Inkosi mayibusise ukufunda kwezwi layo. Ngiyafisa ngathi ngaba mfishane uNkulunkulu. Kodwa ngizwana lapha. Bazalwane bami, akukho kuningi engifuna ukusho. Kodwa kuningi okusemoyeni kwami ebengafisa ukubona kwenzeka ebandleni. Kodwa sinento ubaba uMbune esasho ukuthi lento yokunomasonto khona la siqedisa khona. Ithi ngikusho lokho kuneyinto ezithize that ukukhonza kwakho on a Sunday ukwenza ukuthi izinto kufanele ukuthi zibe established zingakhona. Yini ngoba angazi ukuthi ubani owake wathi mepheka wasusa isitofu ku-5 wasibeka ku-2 wase-expect ukuthi sobila njengoba kade sibila noma kade siku-level 5. So into eyenzakalayo ukuthi Sunday uku-level 5 during the week uyehla Sunday uyaku-level 5 akuvuthwa lokho kudla. Noma sekwenzekile-ke kwavuthwa futhi uyoba nenhlanhla ngoba koya ngokuthi uphekani. Uma upheka ipapa malehla nje usuka ku-5 liya ku-2 ipapa lithi ngiyanyela mina ngisadle noma usungazinyusa kodwa ngeke usezwa lanto yaka engathi bengangizwa for what I'm saying. Angeke kuvuthwe mengabe wena uvela Sunday iphela. Uyawazi umlilo wamaphepha? Umlilo wamaphepha uvuthiswa lutho. Ngisho iqanda ngeke ulivuthiswe ngomlilo wamaphepha singabheja. Asikabheja. So uma besingahlala indante uma besingehlala sihlale njengalokhu uMapostle Paul esho ethi and now I commend you into the way. Uthi I commend you into the Lord and to the word of his grace. My translation quickly la bafushane la asisizo la kulele ngipress ukuthi uzawuthini bazalwane sizawukala kancane but I promise we will learn very safe. We will learn very safe. Kwelami uthi hallelujah. Kwelami uthi ngalandela uthi and now brethren I commit you to God and deposit you in his charge and trusting you in his protection and care. And I commend you to the word of his grace, to the commands and the counsel and the promises of his unmerited favor. It is able to build you up and give you your right inheritance, your rightful inheritance, I meant to say, your rightful inheritance among God's set apart ones, those consecrated, purified, and transformed of soul. Hallelujah. This is by Amplified Version. Number 1. Now, with theology in the realm of the spirit, that you must never ever downplay. It's a law of first mention. The law of first mention plays a vital role in establishing amasizini. La esifunda khona uthi first I establish you in the Lord.
and then number 2 into the word. Hallelujah. Uthi oqala nginibeka kuye, okwesibili nginibeka ezwini. You understand? So kune order of how to follow. You can't, when you take someone into baptism and say, I baptize you in the Holy Spirit, in Jesus Christ and in God. You can't do that. There is an order, and in the order there is a principle that in the spiritual realm has a signature which laws of figure and authority here to find out has way to find out are aligned into this thing. So therefore I commend you. I had to take you through into the book of Ncwadi Yezenzo, oh my Jesus, into the book of Ncwadi Yezenzo. If this is obeka, mhlawumbe ngoba sifunda ku chapter number 20, ukuze ngisheshe ngibale bawunguni ku chapter number 1 kweNcwadi Yezenzo, we are introduced into the Acts of the Apostles. Sisuka siphuma kwi Old Testament. Sisuka siphuma kwi Old Testament ngoba the 4 Gospels were the testimony and the doings of Christ. Mhlambe abazalwane bangalahleka kancane ukuthi kanjani lezi zinto lezi, kodwa sohlala phansi. I wish we would have a Bible study then we talk about that. So mesifika ke la ku chapter number 1 we are introduced, and before the introduction yabazalwane la number 2 kunesenzo esisibonayo ngoba sisuka kwi crucifixion kaJesu evela with the 4 Gospels, and then go chapter number 1 in what is there, so there is an ascension of Christ in that same chapter, and then chapter number 2, then we will experience the day of the Pentecost, where we then begin to fellowship with the Holy Spirit who's then been given to us. Hallelujah. And then that's important is this side. Chapter number 1, kunendoda eya introduce abazalwane. Kunendoda eya introduce ku chapter number 1, eyayikade ingena esikhaleni sika Judas Iscariot. Ngoba uNkulunkulu akayamukela into engaphelele ngoba akayinikeza into engaphelele. So before kuzohanjwa abalukela uhambo, makupakishwa kubheka wonke ama-process owadinga ohambeni lethu. Mangabe singeke siwadinga futhi shiya konke. So lokho esikutholayo ku chapter number 1 and ku chapter number 2 sesedlulile ku chapter number 3 sibona abapostoli beqhubeka nomkhuba wokuhlanganyela. Yini indaba into yokuhlanganyela? Into yokuhlanganyela inokuthi kukhona into esi-expectile la siyakhona, kukhona into esiyifundayo la sihlanganyela khona, establisha lento kufanele ukuthi izalo thina, engathi ngingathola manje, engathi kufanele ukuthi establishwe kuthina. So la ku chapter number 3 sizwa sibona abapostoli bephilisa indoda elunyonga ebisendaweni ekuthiwa the beautiful gate. That is in Acts chapter number 3. Hallelujah. And then in masikubeka ku Acts number 3 sizwa le ndoda ifika emnyango, ifika with an expectation yokuthi niyazi ukuthi abazongena khona abaphethe. Angisho laba namhlanje ngoba baphathi lutho hallelujah. But kumele suka lapho efanele ngabe ba celebrate the victory that the Lord has done. Then go chapter number 4, they experiencing the ways ngoba bayabosha abapostoli. Petro no John bayithola sebesejele kanjani na Petro sebesejele. Woyikaphela into yokuthi uNkulunkulu akuphule back ngoba kunezinto afuna ukuzi-establisha lawo khona akakwazi ukukunikeza kanti usendleleni vele fanele akumise akuhlale phansi ukuthi uzomuza ukuthi uthini ngoba akazwakali kahle umuhambo. Uma ngakumemeza nje ngidlula ngeke ungitshela ukuthi message bengisho bikathi thini. Ingakho so ukhola back into order, and kunezinto ayifundayo bazalwane ngixolele bengifuna ukwehla ngize ngifike to the 20th chapter, but ngiyabona ukuthi by the virtue of time I will not make it. So iqhubeka ngelila uNkosi vuma. Hallelujah. So mhlawumbe kahle bengifuna ukuthi ke si break it down izenzo zabapostoli, si break it down ama activities that took place to the endaweni yezenzo, endaweni kule ncwadi yezenzo, ngoba leyo nto leyo ifanele ukuthi establish asingakwazi ukuyibona la singayiboni la. No. Asingakwazi ukuyifunda la bese singayiboni la.
Ngiyaxolisa bazalwane, I'm totally against that baba omkhulu. I'm totally against ukuyifunda la ngingayiboni la. Akungivumeli. Akungivumeli baba uNdimana. Angikwazi ukuyifunda le nto leme ngiyifunda. Ngayamukela ngokukholwa. Ngihamba ngayo. Manje mangabe la ikhona ukusebenza lana kodwa la ningasebenzi. Niyalava nithekele. Khona la kufanele silungise khona. Hallelujah. Khona la kufanele silungisa khona. Manje mhlawumbe igaba bengifuna ukuyithinta ukuthi do we still convey lento abazala ngathi siyalandelela yini inkondlo esayinikezwa sayibamba. Ngoba kungenzeka ukuthi sesigcwele izitulo sesijahe isonto kodwa asiyijahile into azoyenza mase sifike esontweni. Ngoba khona ukuthi fanele sithi mase siphakathi enza into ebekade asithembise yona. Yamantoni kukhona into asithembise yona. Uthi baba uMthweni mayemelana ngisho ngathiwa ngathi ngumzalwane ethatha itumayelo yakhe. Uthi uNkulunkulu akawaqamba mama. Alikho iphutha kuleyo nkulunkulu. uNkulunkulu akawaqamba mama. Uthi omunye ngiyamuzwa omunye ethi manje ngikhulekile wathi mengicela noma yini ngegama lakho uzanginikeza. I'm still saying ukuthi phezu kwaleyo umcabango yakho esho njalo. Akawaqamba mama. Hayibo kunini ngimkhulekela kunalento engihluphayo sengidala ngithandazela kodwa ayikaka ngiyeki. I still say again akawaqamba mama. Bazalwane bami ngithi mina akawaqamba mama. Manje into efanele ukuthi siyi-understand njengebandla please bazalwane into efanele siyi-understand njengebandla ukuthi uNkulunkulu baba uNkulunkulu mayefika kuSara esena 99 years ebekadala nesithembiso ayesenze 25 years back. Mayefika kuSara efika isibeletho sikaSara singasakwazi ukuconceive. Ngifuna ukutshela nansi into ayenzayo okungenzeka ukuthi for the past 25 years uAbraham lokhu ezama ingane kuze kuzalwa uIshmael ngenxa yokuthi kwakhona owathembisa kodwa manje mayethembisile ngathi akusenzeki. Usethi-ke uSara usethatha ungena nakulesigcinakala uzala indodana kanti lalela bazalwane bami lokhu akuthembisile uzokufeza ngoba yikho musa ukuthatha okunye. Ngizona mhlawumbe musa ukuthatha okunye mana thanga ngabuzwa mina ngisho ukuthi lento engekho uNkulunkulu abekade eyithembisile. Ngizothi mina akumlandele eduze umlandelele ukuthi azakhuluma. Itheni indoda ibikade itshontshe isibusiso samfowabo uEsau and uthi uJacob ngelinye ilanga ebambene noNkulunkulu uthi I cannot let you go until you bless me. Ithi ingelosi sekuyasa uthi angikwazi ukuyeka ungakangibusisi. Manje omunye uthi ngoba unaso isibusiso uyintshontshile impho ubaba wakho usihlisile isibusiso phezu kwekhanda lakho yindaba uyibona njengomuntu ongabusisekile kodwa uthi I will not let you go until you bless me. What is the meaning of that? When you have got all the riches, what do you mean when you say you are not blessed? I will not let you go until you bless me. So unenkinga yokuthi isibusiso sona sikhona uyasibona but the blessing of the Lord adds no sorrow. Asinikezi asilwethu unya asilwethu ukusola. It brings no sorrow. Uma ufika isibusiso soNkulunkulu siphelelise konke bese singa-edi lutho ukujabha phezu kwalokho. Manje unento emehlulelayo lokho ehamba usethi ayemthola umnikazi wesibusiso ongasemthetheni. Mama manje ngithe wena mlandele eduze ubethembisile ukuthi fanele uthanda. Bazalwane ngembizi. Khona umunye umzalwane la baba uNkulunkulu ngiyazi ukuthi uyazazi yena ne kodwa ungayithatha lezi prophet
as a professor ukuthi lo mzalwane ushe engqondweni zakhe manje mina lento engifunda la ngifunda iy'ngqondo zakhe uthi yazi kahle kahle kube kuya ngami athi ngale la lo mzalwane uyafuna ukushada lo mzalwane uyafuna ukushada ungowesifazane kodwa iminyaka iyakhula kodwa manje uyayibheka ukuthi wenze ngathi akawufuna ukushada bathina mina ngifunda iy'ngqondo zalo kodwa manje ngiyayifunda manje zizibhalwe kanje kimi kodwa manje uyayingabaza ukuthi bese ngimdala kangako or angakabi mdala or ngise-right ngisengaqhubeka ukhona bazalwane ukhona mina le ngqondo engifunda ngifuna ingqondo yakhe manje ngifuna yona manje if we went the right time bezokuthathuze ngaphambili uthathe into yakho ngoba uyazibambezela manje sikho lapho so bazalwane uNkulunkulu akawaqamba mama so yingakho uMpostoli Paul ene-assurance ukuthi mangimbeka kuyena bese ngimbeke ezweni lakhe kunezinto okufanele ukuthi he must build you up in the particular areas of your body, in particular areas of your life. Kufanele ukuthi anakhe kufanele ukuthi asakhe le ndaba yethu yokudlala isonto ifanele ukuthi iphele kodwa akakwazi ukusakha sisadlala isonto engathi bengakhona ongizwayo kule nto engiyishoyo nansi enye into ebekade sikhuluma ngayo engiyithithile masaqala oliqaphela izwi olizwayo uNkulunkulu elilethe emhlanganweni wabangcwele bese ubheka isitshe esiphakelayo bese uthe ngathi bengabe benze nomkhulu ubheka bekuyoba yilona kodwa ngoba livela ngalo mfana wakaThabo lo hayi khona akunankinga noma lingadlula sengiyayibona into eyayibalekisa uJona ibalekisa ukuthi angayi ukuyoshumayela eNineve ukuthi wayenabazalwane ufunda the background of the story ukuthi wayenegrudge eyinkinga nalabazalwane manje wasebona ukuthi uNkulunkulu can't use me to liberate the people engibanyanyayo so kwesinye isikhathi siyabashumayeza abantu bakuMnguni ubone ukuthi abamthandi ngalo mnguni wakhona bangcwele umshumayeze mabephuma khona la into abayicabanga first thing in their mind umhleba bekhohlwe ukuthi bebengenela ukuzokhonza baphuma nento sebengangenanga nazo bese bagxake ukuthi bebefike kanjani ezintweni abangahlangene nazo ngoba into bebekade bezohlanganyela nayo bebeze enkosini bezezwini layo lomusa that the Lord may bring them into conviction of brethren and build them up for themselves bakhohlwe konke lokho bese beba nento yokuthi asizile esontweni umuntu ajatshuliswe ukuthi sihlanganyele but manihlanganyela was your gathering, was your meeting productive? Mhlawumbe enye into sefanele ukuthi siyiqaphele leyo ku-2025 ukuthi njengoba sesihlangene lo mhlangano esihlanganele ku-productive na uma ungabe uke wathi yebo ngani ngoba ungene ukhulu phuma zakho ungene unenkinga uphuma nazo inkinga ungene ukipitili waphuma ukipitili angazi abazalwane bamanje banento yokuthi ezinye izinto ekufanele ngabe especially committee and leadership engathi ngake sihlale phansi ukuthi abazalwane ake sibheke okunye ne ukuthi abazalwane basikhonza nabo sibatreat on the same level senzele ukuthi nalabo abafile ngathi abenzi kahle bazi ukuthi nabo bayathanda kodwa inkinga ukuthi fanele silungise umthetho established ezweni ayingemizwa yethu ayinge-favorite no but ezweni what does the word say ubani okufanele ame ubani okufanele ngami ubani okufanele asebenze ukhula kanjani ngoba ngeke ukusize ukuthi sikumotivate kunombuzo ebenginawo bakumthweni lapha ekuseni bangiklina ijarini ngoba ngivuke ekuseni ngaklina lapha engihlala khona mangiqeda uklina ngapheka la ngihlala khona ngogesi mawuzohamba ngo-8 uhamba mina sengiyocela ukucente egcekeni manje ngiyacenze lapha ngiyazibuza ngithi okay kunabazalwane number 1 abazalwane abanqunywayo ngithi na-out of izenzo lezo ngithi
banquma. Ngazibuza ngiwa ngathi kwenzakalani kodwa umzalwane makuthiwa uyafa anqunyiwe. Ngazibuza ngathi okay kwenzakalani bavumndimani makuthiwa ubrother Khaya ukhipitile uyashona. Ngoba lokho niyamazi ukuthi kunento efuna ukuthi ungabe yelungile. Hayi ukuthi uyamehlulela but uncedisa ukuthi alungiselele yaphutha. Ngoba ingunaphakade is one thing we cannot risk bazalwane. Silungisa ingunaphakade into esihlanganisele la sihlanganisele ukuthi sifune ingunaphakade. Yeah. Akekho mela ngoba engcono. Akekho mela ngoba enza kahle konke ama-area ezempilo. Hey, kanti ngifika kanjani la? Kule comment into bazalwane. So kubeke kakhulu enhlizweni yami engathi besingayinaki izinto kufanele ukuthi siyilungise ebandleni. More than ukujabulela ngoba ifunga ukuthi kunezinto esizignorayo. Laba bazalwane asibayekele amaphuthela abo siyabacindezela. Kusho ukuthi sithi asinandaba nengunaphakade lethu. As long as ninaniza nizogcwatha iy'tulo zethu. Singeke saba nomkhuleko ozosimisela iqiniso uNkulunkulu sivusela inhliziyo ene-conscious ngengunaphakade. Kulungile uyabahola kodwa uyababona okhaya nangikhaya ungena ne-girlfriend. Nangikhaya kodwa uyamhola bakumbulu. Kodwa akusho lutho nje kuwena. Mhlawumbe kuleya ngikhuluma nabazalwane ngikhuluma ne-leadership. Ukuthi engathi uNkulunkulu engasiza. Siyazi ukuthi mhlawumbe ukhaya kakabi nawo amandla okushada kulungile kodwa khaya ntombazana akabuyele ekhaya. Bengabe kusenze futhi khaya akabuyele ekhaya ntombazana. Hayi ngoba nakho ufuna ukuthi mhlawumbe wena wenze ngathi mina ngifile ngathi wena ngcono kunami. Kodwa engenxa yokuthi unentshisakalo nengunaphakade lapho. Mangifela laphana ngiyazi ukuthi bengikhonza ngisindisiwe ngihlanganyelana kodwa mangifa akunankinga mangisaphila kulungile kodwa mangifa na can you guarantee heaven? Will you call yourself ukuthi ungeluse kahle? Sengiyambeka enkosini. Uthini umthetho wenkosi? Lithini izwi lenkosi? Sihleli kanjani siphakathi? Ngoba sinalokhu sinenkinga yokuthi asikhuli inkinga ukuthi into kufanele ngabe siyayilungisa siyilungise ebandleni kodwa sifuna ukuhamba engathi asiboni. Bengaqondile ukufika la kodwa akawaqamba manje. Mlandele eduze akawaqamba manje. Akawaqamba manje. Hayi akawaqamba manje. He's not a man that he should lie. He's not a man that he should lie. Not a son of man that he should repent. Hallelujah. Yithini esimele ukurepent? Njengabefundisi yithini esimele ukurepent? Bamuzweni, yithina njengabefundisi esimele ukurepent. Ngoba sigqoka ama-collar siwagqoka imali. The collar represents ukuthi ngiyalikweleda ibandla ukushumayeza iqiniso. Ngiyalikweleda ibandla uma kukhona abantu abayofa bengazani noJesu lelo gazi lawo fanele impuzwe kumina ukuthi wawenzani eBarcelona kugcwele igebengu. Wawenzwani la nikhonzela khona ngingekho noyedwa nje owalizwa nikhonza edlula ngendlela ngoba la nikhonza kanjani kanti nanibile nishumayela bonke labo osebenza nabo uzube ney'tabazi zabangani kodwa uyakhona owushumayela ngobujesu kanti wena mawushumayela ngobuje unabangani bayitabana bochoma untombazane umchoma womfana kanjani what gospel are you preaching? Which Christ is in you? Uyinjani into yakho? Ithini into yakho? Uhlala etafuleni lodwa uwe la umngani wami wesangoma mina nomngani wami wesangoma mina nomngani wami mina angiyezwa kahlini nenza niyathandaza noma nidleba abakhelwane la nenzani kahle ngoba phela ayikho into enidlelana kuyo nini nenzani. I commend you in the Lord and into the weight of His grace. Sengiyanibeka enkosini nasezwini layo lomusa. Anginibeka entandweni yami, nginibeka enkosini nasezwini layo lomusa. Umbuzo Paul lo ushumayela la. Kushumayela indoda
kushumayela indoda eseke yaboshwa iboshwe livangeli, eseke yashaywa livangeli, eseke yanyanywa livangeli. Now into ekhona ukuthi uma umazi umpostoli Paul before and usuzombona la, you will be amazed ukuthi lo muntu lo bekabashaya labantu laba bamophile, kodwa for the virtue of the gospel and understanding the significance and the role and the thing that he has to now represent, akasa represent ubudlova, usay represent the newness in him. Bese ngakhulekela inhloko. UNkulunkulu ngasifundisa yini ukumela iqinisweni. Ngoba khona amanye amasonto bazalwane. Yabona le nsonto engishone. Lele ngena ndaba nengu naphakathi lapho. Mawungayibona usekhaya enjalo, please inquire. Inquire. Cabanga ngoba uNkulunkulu uyafika lapha ekseni uzongilanda ekseni. Ngikhasha intombazane izongifakisa ikeyboard. Ngisale ngiyabheka. Kodwa ngubrada kodwa ngisindisiwe kodwa futhi into enjani le? Basho umthulu walelo mina bathi into enjani le? Into enjani le? It tells me ukuthi lo baba lo uyangihola kodwa anandaba ninguna phakathi la. Kunenkinga nje ukuthi ngishaya le keyboard abazalwane bangene emoyeni, basengene emoyeni barathi bandla ligcwala kodwa mina ukuthi kwenzakalani ngaba kanendaba. So this year uNkulunkulu will establish uthando lokuthi sikwazi ukufunda thina izwi lakhe, so that abangenayo so kwazi ukuthi sibatreat according to the word and teach them according to the word. Ubaba uBheka mentioned something that is very important, ukuthi bakhona usisi ongena la, bakhona ubaba ongena la, bakhona ubrother ongena la, bakhona umama ongena la, fanele akhona ukuncika kumama omtholela, akhona ukumfundisa indlela zokuthi sihamba kanjani. We have been commended in the Lord, now we are commended into the word. What does the word of God say? Ngoba namhlanje mawuqala uthi ukhuluma ngensindiso, the first thing bazokutshela ukuthi wena awuzili awuhlabi. That's it. And I said that's a useless information you can ever comment about. Let us start about talking ngoNkulunkulu, sikhulume ngezwi lakhe before uzokufika kwabangahlabi nabangazili nabanganjanja. Asiqale la ezwini uzo understand ukuthi indaba ungazili, indaba ungazili inyama ezijanjani ezithethe, uzo understand lezo zinto. But first be established in the way. Bekwa ezwini iqala before uzawukhuluma zonke lezi zinto. Ngoba iningi zazo they are not even grounded by the way. They are ama opinion. Into ekuthiwa hearsay. Umdodo kaNkulunkulu asihlabe yasenza ukuthi ilithini. Manje baba uMnguni ngixoxa nomunye umfowabo lapha ngiyamshumayela. Ngamshumayeza lapha emsebenzini. Siyadla mina kushumayeza ngisho sithi. Ngisho siba u2. Shuthi anginankinga singalwa nje ngisho siba u2 kungekho zulamola ku45. Manje ngamshumayeza lo mfowabo. Manje siyaxoxa lapha nalo mfowabo siyaxoxa. Sixoxa yangibuza ukuthi ithango yayidla ngoluphi lakhe. Ngiyayidla. Ngithi ngiyayidla baba. Uthi kanjani umzalwane? Ngithi hayi baba ngiyayidla. Ngaphenqela ibhalo baba, understand ukuthi akusangcolisi lokho. Akusangcolisi lokho ongena la. Ngizaphenqela ibhalo. Manje ngithi kuyena ke okay ngoba nawe ubuza lento ngoba uyithola lapha encwadini kaLeviticus. Ake sibuyeleke lapha kuLeviticus angazizobheka nawe mzalwane uma ufika ekhaya. Or 11:7 u7:11 lithi iBhayibheli lapha lithi ongenwe umoya wamadlozi. Osilisa noma osifazana ongene umoya wamadlozi akakhandwe ngamatshaza afe. Ngithi ke ndoda mangabe nawe ukholelwa kulabo ke ndoda kusho ukuthi ke manje mangakubona mina ukuthi wena uyasondelana mfethu ayimi nawe phezulu kwamatshe ngoba leli masingaliignore leli bese sijaka lenkulumo engcolisayo. Before uzongitshela ukuthi inkulumo iyangcolisa wena ngoba uthi mangakuthola usemsamo uthi uyemsamo uthi yozisebenzi uyamtshela ukuthi ukhuluma nobani emsamo mangithola ukhuluma namadlozi emsamo usho ukuthi angene khanda ngamatshe. Wathi hayi phela angisho kanjani ngathi kanti ubuthi angithi sihlulelwa yizwi siqondisana ngezwi asifuna ama emotions akho asifuni idea yakho sifuna ukuzwa ukuthi uNkulunkulu uthini asifuni ukwazi ukuthi wena wazi asifuni ukwazi ukuthi wena ukhuliswe kanjani kimi cha sikufuni nalokho sifuna ukwazi ukuthi yena uthini sakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli kanye nabaprofeti
asakhona ngaphezu kwama-ideas wothango nawobaba umthweni, asakhelwanga ngaphezu kwalezo. Our establishment is on the way. Sengiyanibeka ezweni, ngibeke enkosini nasezweni lomusa wakhe. Sengicela ukuvala, cela ukuvala ngale ndlela. Bazalwane bami, khona into efanele siyilungise, khona into efanele siyilungise, khona into efanele siyilungise ukuze sihlale kahle, sikhonze kahle. Haleluya. Ngoba sihlezi sikhuluma ngenkonzo yesidlo ukuthi kahle kahle bekufanele ngabe inkonzo siyenze everyday. Letha lo ngoba sihlangana Sunday la, ukuthi siyenze every Sunday. Leyo nto leyo ibiyosihlalisa kahle noNkulunkulu. Ngoba kuyokwenzakalani mzukwane ufa ungakhulumisani nomzalwane wakwakho. Kuyokwenza so ithini indaba yakho. Angazi sothini sothi ubusasindisiwe nawe. Ubune grudge. Wazowaphika nesivumelwano sikaKristu. Wangangena wena esivumelwaneni ngoba unenhliziyo engafuni ukuxoxa. Wangafuni ukudlulisa. Kanti wena wakuthethelela kanjani? Umvumelene nakuthethelela. Ngoba ufuna umthethe Jesu uzodlala ngegazi lakhe awuyanqaba. Ngiyeza ngizobalandela. Mina baUnkulunkulu before uNkulunkulu ezongi-establisha impower. Ngisho ngamabo vele ezongi-establisha impower. Sisithi nganginento mayikhula la at my back. Nginesibazi semvubu engangishaya kuso step 5. Angishaya kuso step 5. Later lo umama washona ngina 5 years. So you can imagine ukuthi lengane eshaya nomvubu eneminyaka emingaki. Kodwa sikho lapho. So mengikhula benginalento yokuthi mase nginamandla loyababa uMaqhawe angikuhlikiza. Ngiyomthola uMaqhawe ngimhlikize loyababa lo. Mina ngiyakhula njalo, ngiyakhula. Into ekukhuleni kwami on the later stage ngihamba ngiqala indlela yensindiso. Ngathi uNkulunkulu le nenkinga baba. Ngathi usho ukuthini kodwa le director wathi dila nayo uqala. Angikwazi kwenza lutho kuwe, angikwazi kwenza lutho ngawe, dila nale. So nongikhuluma ngami. Angazona ngoba ku right ukuthi athi ungamkhulumisi nje hayi vele uyo waye wrong, hayi phela vele mina ngithi wathi dila nale. Mhlawumbe wona nenhlanhla ngoba uyakuyekela uhambe. Mina angivumelana nokuthi ngiqale ngihambe. Hallelujah. Amen. Bazalwane, sathemba ngenani phakathi. We were bought at the highest price. Ikhulu kabi inani esathemba ngalo. Lanisisa kuyimuna phakathi nethu. Ukuthi sesingavinjwa nje ukuthi nenhliziyo kunomzalwane ngiyathelile izolo. Ebazalwane masingaqoxela ukuthi sathi masifike etsindisweni bakumthweni safile rejection siphakathi ebadleni. Mawuthi uyabuyela kuNkulunkulu uthi uNkulunkulu athi uthe ufuna ibandla ozokhula kulo. Athi hlala khona ozokufunda. Uhlale khona phakathi uze ukuthi ziyanginyathela kodwa uhlale. Ngoba umuntu oyingane la ekhaya simbona nangalokho ukuthi bam-offend abazalwane bala ekhaya kodwa ahlala. Kodwa labathi bam-offend bedlula kulula vele uyazi ukuthi vele. Ufana nentombi engaganangi vele iqoma isoka malibona ukuthi liphambana nje bese ngiyakushiya it's over. Adlula athola omunye phambili. It's over adlula athola omunye phambili. It's over adlula athola omunye. I cannot do this anymore. Adlule ngoba akekho thandeni akanazivumelane lapho akasiyo vele into esibanjwe la. Kodwa makuthiwa kubhetha umkhwenyana kubhetha umakoti kuba abantu bezivumelana kuthiwa hey ake nibize umhlangano womndeni ngenxa ukuthi ungowala ekhaya. Laba abantu bowuthiwa abantu bala ekhaya. So lento kufanele siyilungise ngesizotha. Hawu akumane kuthiwa nje umakoti usophethe uyaphinda lo ulala. Akubuye kuseluvo. Nangu umakoti sekuthiwa phakishwa kwenziwa kanjalo. Ngenxa yokuthiwa abantu abasothandweni abantu who have been commanded into hayi bazalwane sesibekiwe sibekiwe owasibeka kunento asinikeza zona and kunama-conditions asinikeza wona. Mewufunda ngale translation engiyiphethe la
kulo leli verse esifunda kulo uthi, now brethren, I commend you to God, I deposit you in his church. Number 1, ebesethi entrusting you in his protection and care. In his what? Protection and care. In his what? Protection and care. Abakhe uyabavikela. Ufana njengesikhukuka, Lord once said something, touch not my anointed, do my prophets no harm. Bazalwane bami, kula emdlalela khona namhlanje. The Lord says, I commend you to the word of his grace, to the commands, the counsel, the promises of his unmerited favor. Kusho ukuthi asinikeza khona, akasinikezi ngoba sikwazi ukufinyelela. Hallelujah. Akasinikezi ngoba sikwazi ukufinyelela. Kodwa uNkulunkulu mangabe ethi akawaqamba manga, kusho ukuthi baba uMthweni mayethe wena une 4x4 noma ngabe 4x4 ayikho kodwa ngoba kusho yena. So in other words, into ehlukanisa uNkulunkulu nami nawe ukuthi mina ngisho engikubonayo kodwa uNkulunkulu akushoyo kuba ikhona noma bekungekho. So akakulindi ukuthi kuze bekhona bese yakusho, akushoyo kuba ikhona. Akakulindi ukuthi kubonakale ukuze azosho ukuthi kukhona ukuthi. Ingakho bhala incwadi yamaHebheru ukuthi faith, uthi ukukholwa kuqiniseka kwezinto ezingabonwayo. Uqiniseka kanjani into ezingabonwayo? Yingoba lo ongithembise ngesithembiso sokukholwa usethe ngiyakholwa, uthe I have been commended into the way. Uthe mangabe ngibona intaba phambi kwami angisenza ukuya kuyena ngithi ngipha amandla entaba, ngoba the day engikhomenda kuyena wangikhomenda ezwini, mangifika ezwini wanginikeza amandla ukuthi mengibona intaba mina ngikhulume nentaba ngithi intaba ngubuleka. Angiseli ukuya kuyena ngicela amandla akhona kumina. Besingathandazela bazalwane ukuthi uNkulunkulu asihlalise eqinisweni. Ngoba iqiniso esilenzayo elizosikhulisa kuNkulunkulu akusilo leli esilenza nalaba manje ngabe sila. Ileli esilenza despite ukuthi basibona noma basibona. Ngoba leyo nto leyo iyayidetermine nelevel kamoya engcwele kuwena. Iyayidetermine ilevel kamoya engcwele kuwena. Hallelujah. Amen. Ngiyacela bakunguze lapha. Jesus. Iyayidetermine ilevel kamoya engcwele kuwena. Bakunguze. Le message engishumela akucela le message la kuma notes wami. I don't know how did I get into this. Kodwa bazalwane impilo yethu impilo ngoba sinayo isemuna phakathi. Uthi uSolomon mayekhuluma ngelinye ilanga uthi ukuqala kokuhlakanipha kumesaba uJehova. Kusho ukuthi umuntu ongamesaba uJehova yisifuna. Mawubona umuntu ongakholwa sowazi ukuthi ngihlangane nomuntu ongahlakaniphanga. Noma ungambone engathi ipoverty lakhe liyathembisa nakho konke akukhombisa khona ukuthi kodwa ukhona uJehova. Bayeke wathi cha uThixo awuhlakaniphanga. Noma ngabe ungabonani ekuphi. Hallelujah. Amen. Asikhuleni bazalwane. Asikhuleni. Ngoba kusekukhuleni kwethu la sokwazi khona ukudefend igama likaJesu negospel yethu. Without ukukhula kwethu siyohlala nje singabantu. Yabona iqinatelo basebo owakutsetshenziswe igama elisebenzisa abaMthweni ukuthi sifokolisa modini. Mina I'm not that one person. Akusi mina lo. Asina sifokolisa modimo. Asina. Hey, akina sifoko. Asina. Ungababheka ifoko zamodimo I mean. Ukuthi ubona ngini and it doesn't matter kodwa asina sifokosi. Akusiyimi. Because of Jesus. Hallelujah. Yebo. Glory.